lapha ekhaya kunolondo owakhaya isibhakabhaka sikalondo ngithe ngisibona ku TikTok ngajabula kodwa awuhambi wodwa la londo uhamba nenkulumo ethi kuza kufika intombi sakwanele noma sekulungile ukuthwaliwa manje aqoqe alethe kwasemzini abantu akubeka ekhaya lapha egcekeni. Ngane wethu ngicabanga ukuthi umuntu wangakithi olazi ikhaya uyawubona umehluko ungakanani uma siqhathanisa isikhathi sedlule sifike emculweni. Sithi sifikile nodadewethu emculweni owazi ikhaya usiyabona ukuthi no shuthi lezingane ziyasebenza. So njengoba ke sekufika isikhathi sokuthi nami nawe kube khona umuzi engidluliswa kuwona. Uma uphelela lawo ndi ngoba wakagogo intombi asemzetsheni. Hawu ngizozibula lawo ndi nentombi ngizofika ngiqonywe itshitshi. Suka Bese ngiyaphuqela. Ngizothatha itshitshi bese ngithatha senetho. madoda Manje ngishuthi ngizothatha inansuka ngidla impethelele. suka madoda mfethu siyathokoza mfethu. Ngizothatha mfethu makuphelela lawo ndi nje ngiyashaya ngisezuqonyelwa ukuba yisoka lokhu qashela obhuti bentombi. Ngiyaqonywa ngikhipha abakhulu ngiyaphuqelwa ngikhipha abakhulu. Uma mfethu ubuza ngeringi eyisiphandla ngempela iringi eyisiphandla yindlela angiboni kahle nawe. Hayi eqinisweni isiphanda Yes. lesi so ngangisika nje nami ngidlalela baqondana kwabo. Sabonga kakhulu mfethu, sabonga kakhulu isikhathi sebasona mfethu. Thank you.